Ningizimu Afrika ngiyanibingelela nonke la nikhona ngabe semsebenzini usemakhaya unanoma ikephi la okuzofinyelela khona le video. Bafowethu ngithake ngizodlulisa ukubonga engikubona kwenzeka noma kukhulunywa kulesi simo semadlanga commission ebibize ubaba General Mkhwanazi ukuba azophumela obala ngeyinsola nazo noma ngofakaza nabo ngalento ayikhuluma ngayo umhla ka6 kuJuly. Angibonge njengoba ngithi ngizobonga yona iCommission noma singazi behind yona kuyophetha kanjani, kodwa ufakazi obulethwe ubaba uMkhwanazi kobebukela ngoba mina ngicabanga ukuthi lo 3 days lo beqalile ukudibana naye thula ufakazi bengikhona ngihlele eduze kwaleso simo ngikulalela okuningi imibuzo bengibuye ngisola ukuthi inzima ibibalula kuye ngoba ubeyiphendula ngolwazi lokungaphakathi kuyena nentshisekelo yokufuna ukusiza iSouth Africa. Namanje udaba belujwayele ukuphela ngo 4 o'clock kodwa ke ngoba usuku lokugcina namhlanje liphele mhlambe 25 to 4 22 into lapho luphelile olwakhe necommission. Futhi iCommission isizoqhubeka nabanye abathintekayo lapho mhlawumbe bashushise bese kuyothatha leso sikhathi sayo ukuthi ihlala nini bisikwazi ukukhuluma ukuthi udaba luphothulwa kanjani. Kodwa ngokubuka kwami nangokubuka kwakho lapha ekhaya into esilindele kakhulu kulento ngoba isithatha isikhathi yenza imonakala abantu abaningi uhulumeni ubabulele buthule. Uhulumeni ubathumele ngamaphoyisa abelambe eziswini ababulala bengenze lutho. Nalento yama politicians abulawayo uhulumeni ubenesandla lapho. Leyo nkulumo enjalo ithi ayibesobala kulezi inkulumo ebeyivezwa ubaba uMkhwanazi evezela iCommission. Nawe nami siyakwazi lokho amacala amaningi abelokhe kuyipending ezegcine yovalwa angaqhubeki bekuyizathu so politics uyichazile. Ngibonge kibo bonke abantu abayilalele njengoba ngisho ukuthi ku day 1 day 2 day 3 okuyinamhlanje uday 3 wakhona obuphelela siyizwe yonke umlando wokuqala omkhulu womuntu oqhamuka neqiniso eliphathekayo. Bangaqhamuka nje abanye abathinteka kuthiwa nawe wangena lapha kodwa uphethe nofakazi kuye ufakazi balenda hayi ukuthatha ubani ufakazi yena ufakazi wayo yonke lento ayishilo. Siyabonga kokuqala lokho siyethemba futhi ukuthi iCountry noma ingebuye manje izolungiseka ngoba into engizoyisho nengiyicabangayo ngisho ukuthi kuzohamba ngokucabanga kwami mhlambe nawe ucabanga kwakho kuhlobene nokucabanga kwami. Lolu daba ukuze sithi liphethile ngendlela okuyiyona yona kunabantu abadingeka beresign ngokusheshsha. Hayi beresign during iprocess yalento le emva kweprocess yonke kufanele kube nabantu abaresignayo noma bengaresignanga bexoshwe. Kunabantu abadingeka ejele kulento le kubile sikulindele njengoba ebizwe eParliament. iParliament ngokubuka kwami ngoba izifika la ilona ikhoze yayonke lento. Siyabonga ukuthi udlule kahle kwiCommission wadlula wabeka konke. iParliament asazi noma lizoba naso isineke seCommission le yokubuza izinto ezibuzwa ngoba zingalazi lingazazi iParliament. iParliament liyazi yonke lento. Lo day 1 day 2 day 3 bese ubuka nalo iParliament likhotha lapho ukuthi lizomfaka ekhoneni kanjani ngenhlanhla estatementini sakhe sokugcina namhlanje ku day 3 ukuvezile ukuthi azokuxoxa nabo lapha ya. Uma kuukuthi kufuna ukumhlula ubuyela back to abantu abamqasha okubani yimnawe uzosho ukuthi isimo sikanje yila sekufuneka khona wena nami nabanye sihlangane sibe iSouth Africa ekwi-unit esiyinto eyodwa. Sibonge kibo bonke abantu ababona ama videos ngokuhlukana akhuluma ngobaba uMkhwanazi belike ngeyithupha. Izohamba ingabusasifuni isithupha ifuna uqobo lwakho mnini wesithupha. Angazi noma bayangizwa nabanye ku right sisafollowa sisalike ama video akhe onke. Kahle ukuba sibhizi kufanele ngabe kule commissioner besigcwele ngaphandle ekhuluma phakathi singaphandle siSouth Africa. Yebo ke sibhizi lento yenzeke phakathi nezinsuku ngithi ke masithi sisemba kwakhe
asibenze emva kwakhe ngaba ama-like lawa ngayo yonke into, kodwa ekugcineni kosuku kufuneka umuntu ngesiqu sakhe eduze kwalesi simo umuntu wase-South Africa. Siyabonga ikhomishana ikhulume kahle naye wakhuluma kahle naye. Isigaba sokugcina esizozwa futhi la ukuthi bambiza nini, bembizela eParliament la kufanele khona ayobhekana namabhubesi awabenzi besimo sobubi. Uyaya uthembisile ukuthi noma ebuya lapho uma kufika ithuba lokuthi atshele thina mawukuthi bayamhlula thina abaqashi bakhe, ngoba ukuveze kwacaca ukuthi abaqashi bakhe abahlali base-South Africa bonke. Uzositshela ngesikhathi esitshela awumoshe eduze kwakho, ulandela imigomo, ngoba yonke lento njengoba uyithula ngobuhlakani benhlonipho ukuthi yengameleni inje yonakele kanje. Kunabantu abafile emndenini eminingi bebulawa isimo sabenzi bobubi okungabasebenzi basepolitiki, noma ngingathi basepolitiki, abasebenzi bepolitiki baseParliament, ngibeke kanjalo ngilungisa ulimi lami. Nami sengikhuluma ngokuphatheka kabi lento. Bafila abantu, balimela abantu, baboshiwe abantu, bebulawa yivoti labo. Lempe silwa nayo ngifuna ukukutshela lapha ekhaya, noma ungalithanda ugijima iqembu lakho uzonde mina, uzonde nabanye abantu. Imbangela yalento ukuvota unganakile, ukuvota uvala amehlo. Ivoti lakho lumonakalo njengamanje, libulela izwe, libulela abantu. Uphume uyangena asisho ukuthi akavoti ubaba uMkhwanazi, kodwa akagqoke iskipa samuntu. Ukhuluma iqiniso elimsulo okufanele silaze sonke ukuthi sila sikhona ila kuthiwa khona siyajabula iqembu elithile lihlulile, lahlule lithile lawina, leli eliwinile lanyuka nomonakalo, kwase kufike konakala inteni, inkonakala nakuwo omvotelile lo muntu. Ingakho ngiye ngithi mangikhuluma kwamanye amavideo ngithi le eqhamuke nobaba uMkhwanazi ayisalidingi ithimba elithi thina siyiqembu elithile, thina siyiqembu. Isidinga abantu la ekhanda abasober ngale kokuthi bethi thina sizokwenza kalula ngoba siyiqembu elithile. Lento isithole sonke si-neutral, sigqoke ikipa zokuthi sonke sihluphekile, sihlushwe into eyodwa. Lezi zezinye yize ezibe imbangela yalapha ukuthi njalo kuhlale kuvota wonke umuntu ofuna ukusungula iqembu elisha, ulisungula ukuthi wena ozolandela. Ulandela ubheke phansi, umonakala uphezulu eParliament. So nje bafethu senqamulela, ngibonga kibo bonke abantu abebethamele lolu daba, bangofakazi bokuthi likhulunywe kanjani. Ayavela ama clips la emafonini ukuthi bayamthatha la 80 silulandele lisuka liqala liphela luze lizofika la kulesi simo sakhe sika 3 days. Ngiyabonga kubantu abebeyithamele, ngiyababongela futhi ukuthi bakwazi ukufunda ezinye zezinto ebesingazazi sibaningi. Nethimba futhi lelabe ucommission lo ukhulume kahle naye wakhuluma kahle naye, wageqa amagula njengoba kushiwo nje ukuthi ugeqa amagula makuvezwe indabeni, bakhuluma iqiniso. Le yanto ayibangwa le yanto, kodwa ngoba osopolitiki banento ethi bamaqila ayikhothe emhlane. Kulungile sesilinde isikhathi sokugcina sabo noMkhwanazi la bezokhuluma khona, esicabanga ukuthi bazobona ukuthi bayakuthanda. Angazi bazobe sebecabangeni ngemuva, ngoba emuva ilali nathi khona esiyimajority, ngoba bona bakwazanga ukusebenzisa intando yezwe ngokwentando yeningi. Bayithathe bayifaka eceleni, yena uhamba masithi singemva kwakhe siyiningi, siqinisile ama results alokho iParliament alikhuluma into elithandayo ngaye. Liyobona emuva ngelibone kuyena. Ukubekile kwacaca siyakusho futhi nathi besivele sikusho ukuthi masithi sisemva kwakhe silalele isithangamabe kwekusona ukuthi sizomthatha simbeke phi. Siyabonga ukuthi simthathe ngesihle, sambeka futhi ngesihle. Washo futhi ukuthi uyadlula uyakwelinye icabinet eliyokhuluma naye ngalento. Uyaya, siyamthemba, siyabonga. uNkulunkulu usebenzile eSouth Africa. Abafundisi abaningi bebembeka singanakile bethi amgcina uNkulunkulu. Laba bazi ukuthi sebekhuluma nomuntu olawulwa yiso lokhozi okuyitho, olawulwa yiso likaNkulunkulu, olawulwa abazi yimbi lento abayenzile. Bafila abantu, ngixolise kule mindeni ethinteka kakhulu, ngoba kunemindeni ethinteka kakhulu okwabula abantu bakwathathwa amadokhetha abekwa lapha phela ama case akona ngezathu zalento ekhulunywa ubaba uMkhwanazi. Ngixolisa kakhulu kuleyo mndeni. Ngiyafisa futhi ukuthi ikwazi ukubuyisa ithemba isimo masesila ibe semva kwalolu daba lolu, siyojabula sonke ngelinye ilanga. Khona kufanele bangene ejele, khona kufanele besuswe kuma positions abaganga kuwona. Kubile sikubheke kakhulu, sekungenzeka okunye nokunye, but abazophelelwa imisebenzi laba abayizikhulu eziphezulu
kanjalo futhi nalabo abazongena ejele kuyoba udaba liphathekanga kahle mabengeka abantu abaningi abazodingeka ejele mawukuthi le commissioner le ayichemile nabathile eyeqiniso iqiniso seliphumile lisho njalo ukuthi khona abantu abadingeka ejele kulesi simo khona abantu abadingeka beresignile ngokukhulu ukusheshsha emva kokuthi betholakala ukuthi ababelongi kulama position abakuwona nezinqumo abayithathile ezingozi ezibulalisa abantu. Siyabonga kakhulu bantu base South Africa. uNkulunkulu angigcine nilalele njalo nehlisa imoya le ayisayifuni impi mayisalalelwa ifuna egcineni sesibona isiphetho samajaji ukuthi ayayizwa lento esikhala ngayo ukuthi alisabusekelelizwe ngenxa yawo elekelelana nezigebengu ngenhloso ukuthi kuthathwe le mali okufanele ngabe ekhaya yemazingeni aphansi emphakathini kuyolungisa izinto ezingalungile. Siyabonga kakhulu.